Singena kwezikaqedisa isizungu lapho sixoxa khona nomethuli wethu wesimo sezulu kwizindaba zethu uDixie Mdlalose. UMdlalose uhlabane ngendondo yomculi ovelele womculo wereggae ezindondweni zama-South African Traditional Music Awards ama-SATMA emcimbini obuseThekwini ngempelasonto. Siyakubongela Dixie, the award-winning top rasta. Dixie, baningi abantu abangazi ukuthi uphinde ube umculi seze wahlonishwa nangale ndondo. Uzizwa kanjani emva kokunqoba nokuthi uthini kubantu abakuvotelile? Ake ngiqale nje ngokubingelela bonke ababukeli bese ngithathalela ithuba ngibonge ithuba elingipha lona. Kuyintokozo enkulu, ngithanda ukubonga kakhulu kuwo wonke umuntu ongivotele. Uzokhumbula ukuthi ngifikile lapha ngazoxenxa ababukeli ukuthi bengivotele na kanjani bangivotele nansi indondo ngibuye nayo. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ngendlela emangazayo. Dixie, sinjani isimo somculo wereggae lapha eNingizimu Afrika? Uyakhula noma umi ndawonye emva kokushona ka Lucky Dube? Ngizosho nje ngokungananazi nokungabi namahloni ukuthi cha umculo wereggae la eSouth Africa kusesenzima ngalendlela le exakayo. Okwenza ukuthi kube nzima ngalendlela exakayo, ama-radio station ase-South Africa awadlali. Asazi thina abaculi bama-rasta ukuthi senzani, sonani. Kanti-ke uzokhumbula ukuthi nathi njengabaculi bama-rasta sinemndeni okumele nathi siyondle ngalesi siphiwo esasinikwa uNkulunkulu. Uma singadlalwa ama-radio station ngeke siyithole umsebenzi, asiqasheki. Ngakho-ke bengicela ngempela ukuthi besize laba abahlela imicimbi besiqhashe, kodwa ukuze ngaphambi besiqhashe ama-radio station sacela wadlale. Uhulumeni akangenelele, kanti ireggae yenzani? Senzani thina ama-rasta? Nathi singabantu, ijandra nayo efana nawo wonke amajandra ayikhule ireggae. Into ezozithi ikhule ukuthi ama-radio station edlale. Siyakubongela kakhulu-ke Dixie, siyakuhalalisela futhi kampela ngomsebenzi owenzile, siyaziqhenya futhi ngawe. Siyabonga. Ubuntu mabantu mbukeli, usale kahle.